Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila ke bafowethu. Asithembe niyaphila. Ngibingelela umfoka Mkhonza la. Ngibingelela umfoka Mkhonza. Asithembe niyaphila bafowethu. Asithembe niyaphila. I need to side the lot. Asithembe niyaphila bafowethu. Umfoka Mkhonza nibingelelayo. Umfoka Mkhonza nibingelelayo. Sithembe niyaphila. Ningangena nje impela. Ningangena. Asinaso isikhathi esingakanani esizoba naso la. Kodwa nje sizokhona ukuthi sethu ukuxoxa. Sizokhona ukuthi sethu ukuxoxa. Asithembe niyaphila bafowethu. Umfoka Mkhonza nibingelelayo la. Ngicabanga ukuthi sonke siawe njengamanje ukuthi kwenzakalani ku-MK Party. Yiloko engifisa sizokhuluma ngako la. Ama-youth developments esiwabonile enzeka ku-MK Party namhlanje. Njoba kuyi-12 January 2026. Right. Mhlambe ukushaya nje summary efishane bese siyadiscuss. Nokuthi mhlambe kulabo ukuthi basabuya mhlambe emsebenzini ababonanga noma bezwanga noma abanye bazwile kodwa abakezwa ngokuphelele. Mhlambe ake sithi ukushaya ngamafuphi. Sichaze kwenzakaleni namhlanje. MK Party namhlanje ikhiphe statement. Statement esithi kunoshintsho ebuholini be-MK Party as an organization. Kunobuholi obushintshiwe lapha eParliament. MK Party yilo ke sizoxoxa ngako la. Okokuqala uma ngabe ikhipha le statement MK Party ithe konke lokho ekwenzayo noma lo shintsho noma lama changes ewenzile kubuholi bayo lapha eParliament. Inhloso enkulu ukuqinisa le movement nokuthi iqinise imandate yale movement. In short, inhloso enkulu yeMK Party iqinisa o-driver bayo laba abaholi bayo laba singababiza ngo-driver beparty. Iqinisa i-organization futhi iqinisa lokho okufanele ikwenze njengoba kusho abantu abayivotele kubizwa nge-mandate. So ke ukuvelayo lapha kule statement ukuthi lo shintsho lolo lwenzekile namhlanje ebuholini be-MK Party alukwenziwa umuntu oyedwa kodwa lwenziwe ubaba uPresident Zuma esebenzisana nama-national officials noma nabanye abaholi be-MK Party abaphezulu ahola nabo i-organization ama-national officials benze lesinqumo lesi noma leyinqumo lezi behlangene bebambisene. Yilokho ekufanele sikugcizelele ukuvelile kule statement. Nakho kokwenzekile njengoba besazi ke ukuthi i-MK Party uTreasurer General wayo noma loyo ophethe izimali kwi-MK Party bekubaba uComrade uMpiyakhe Limba. I-MK Party ke simbongile ngomsebenzi wakhe noma ukubamba kulesikhundla isikhashana esithile. Imbongile kakhulu ngomsebenzi wakhe ubaba uComrade Mpiyakhe Limba. Yase icacisa ukuthi esikhundleni sakhe ke njengamanje seyifaka ubaba uBrian Mlife. Ubaba uBrian Mlife ke siyamazi uvele uyi-member of parliament ye-MK Party. Already ukhona eParliament njengamanje. Uyena ke iMK Party ese imfake ukuthi abe uTreasurer
General we-MK Party noma sekuzoba uye njengamanje ophethe izinto ezithinta ama-finances e-MK Party noma izimali ze-MK Party ubaba Brian Molefe. Ichazile-ke incwadi ukuthi isizathu sokuthi kukhethwe yena yini. Kubaliwe kwathiwa okunye kwawo une-experience ku-public administration, okunye kwathiwa une-experience futhi ku-governance. Siyawazi umlando wakhe-ke kuyo yonke le minyaka ehola ey'khundleni ey'phezulu, ikakhulukazi simazela kakhulukazi ku-Eskom. Okunye-ke une-experience yako, une-experience ku-finance and organizational leadership. Siyazi-ke ukuthi unabo ma-masters kule y'fundo lezi ey'thinta zona lezi zinto esikhuluma ngazo la. So experience yakhe yona emenze wakhethwa kwabaningi ukuthi kube uyothatha lesikhundla. Masidlula-ke endaweni le ka Treasurer General kuphinde kwaba nokuthi kukhululwe uChief Whip we-MK Party eParliament noma usotswebhu we-MK Party eParliament, umama uMakhubele, uColleen Makhubele. Umama uMakhubele-ke siyazi ukuthi abe uChief Whip we-MK Party. Kuke kwaba nezigameko ezihlukahlukene lapho kuye kwazanywa ukuthi akhishwe kulesikhundla sokuba uChief Whip. Amahlandla amangaphosisa amabili. Ekugcineni-ke ubuholi be-MK Party sebuze bamehlisa kulesikhundla excuse me, sokuba uChief Whip noma usotswebhu. Bafake bani-ke esikhundleni sikamama uMakhubele MK Party, ibese ifaka umama uMabatho Mkwena Zondi. Umama uMabatho Mkwena Zondi-ke ongubani na? Umama uMabatho Mkwena Zondi bevele ekhona eParliament, nayo seParliament lapha ku-NCOP noma ku-National Council of Provinces. Ebe uChief Whip khona ngale NCOP. Ivele yalanda yena ngale NCOP MK Party yazomfaka ngapha esikhundleni sikamama uColleen Makhubele. Sikhuluma njengamanje uyena umama uMabatho Mkwena Zondi obambe lesikhundla sokuba uChief Whip MK Party eParliament. Okugcina-ke istatement se-MK Party sikhulume ngoku uplifta suspension excuse me suspension kamama uVanessa Calvert oyi-Chief of Staff lapha eParliament, ngoba sazi kabe suspendiwe i-upliftiwe ke-suspension yakhe noma kubuyiselwe esikhundleni sakhe. Lokhu-ke kunika ithemba excuse me, unika ithemba lokuthi mhlawumbe nabanye abasuspendiwe abafana nabo baba uJohn Hlophe kungenzeka nabo babuye kungedala. Sazi kuyokwenzakalani ngoba namanje sengasithola istatement esiphuma ku-MK Party. Angeke size sigese kuleyo ndaba ngoba kukhulunywanga lutho ngayo. Sizwile-ke nabanye bekhuluma ey'ndaweni zokuxhumana besho lokhu nalokhuya ngokuthi ubaba uJohn Hlophe kwenzakalani ngayo. Okwamanje thina la ngesiphawule lutho njengoba sengeke size siphawule ingaphawuli i-leadership ye-MK Party. So yilokho kokwenzakele namhlanje bafowethu, iy'khundla noma ama-positions lapho kube nama-changes khona ku-MK Party. One, indawo ye-Treasurer General. Njengamanje ubaba uBrian Molefe ophethe as Treasurer General we-MK Party. Kanti-ke eParliament uChief Whip njengamanje umama Mabatho Mkwena Zondi, bese-ke kuba yikho ukuthi uComrade Vanessa Calvert naye i-suspension yakhe iphelile indaba yakho. Sho ukuthi singasho sithi ubuyele emsebenzini wakhe. Yilokho-ke bafowethu singakudiscussa njengamanje. Uthini umbono wakho ngalama changes enzekile namhlanje? Ikakhulukazi ake sikhulume kakhulukazi uthini umbono wakho ngokukhishwa kwamama uColleen Makhubele? Yebo, kuthi usazoqhubeka imember yeParliament umama uColleen Makhubele. Ingabe isinqumo se-MK Party sokugcina semkhiphile umama uColleen Makhubele as i-Chief Whip ye-MK Party
kukhona yini esikuminayo noma uchazani lokho we-MK Party mangaphosisi mangaphosisi nizongilungisa kodwa manginephutha la mangaphosisi umama Makhubele ngokuyinhloko indaba yeposition yakhe eyagcina iholele ukuthi uDeputy President ubaba uJohn Hlophe asuspendwe mangaphosisi angazi phela nami ngiyakhohlwa bafethu kodwa ngiyathemba nizongilungisa manginephutha mangikhumbula kahle ubaba uJohn Hlophe wasuspendwa ngoba kuthiwa wathatha idecision engabikelanga ubuholi beMK Party ngesikhathi ehlisa noma emisa esikhundleni umama uColin Makhubele njenge chief whip wasesikhundleni sakhe ufaka ubaba uDes van Rooyen. Naku ke khona manje iMK Party leadership isivele yamisa vele kulesikhundla sobuchief whip umama uColin Makhubele njengoba nobaba uJohn Hlophe ayemisile. Ingabe khona yini lokho kukuminayo noma kukhona yini ongakuphawula ukuthi mhlambe singathini ngale decision ngoba omunye uzothi mhlambe iyafana mostly decision eyathathwa ubaba uJohn Hlophe nalethathwe ileadership yeMK Party manje so which means mhlambe ubaba uJohn Hlophe kusho ukuthi wayengenacala noma but siyazi ukuthi iqiniso lokuthi akusiko ukuthi ubaba uJohn Hlophe wayemise umama uMakhubele akuyona into eyamsuspendisa le ukuthi wamisa umama Makhubela kodwa into yamenza suspend ukuthi azange aconsulte azange abike kwabangaphezulu kwakhe kuMK Party okuhlanganisa noPresident Zuma noma ama-member e-leadership yeMK Party azange awabikele ukuthi sowuthatha lesinqumo yikona kwamenza wagcina suspendwa ngokukhumbula kwami ubaba uJohn Hlophe kodwa ke manje naku sevele umisiwe umama uColin Makhubele as chief whip ingabe lokho kusho ukuthi vele umama Makhubele lesikhundla sokuba uchief whip besimhlula ngokubona kwakho noma simina ini noma imina ini le decision ukuthi bammise namhlanje ake uphawule kulokho uthi uSipho Shabalala hayi kokheli kusho ukuthi iyayikhona inkinga kusho ukuthi ubaba Hlophe waye right but ubona kanjalo Sipho Shabalala kusho ukuthi waye right ubaba uHlophe ngokumisa umama Makhubele ama details abawachazanga ke kodwa Shabalala abawachazanga ukuthi umisweleni umama Makhubele bamisile nje kodwa bathi uzoqhubeka imembe eParliament lokho njani thiwa yini ama details azange bawaveze utheni ngalokho okay nangu Tashmesh uthi what law are made for if I may ask angikuzwa umbuzo wakho Tashmesh awuphinde ubuze kahle angikuzwa kahle ukuthi uthini okay Sipho Shabalala uthi yes mawubheka kepha asilindeni sizwe ngeyababa ngeyababa Hlophe yasilindeni kuhle ukulinda sizwe ngoba Hlophe singashaya ukugagamela njengalena enye indoda ebonakala njengamanje ibhisi yehlenyuka nama podcast ikhuluma into esingakayizwa thina ngobuholi beMK Party ngoba Hlophe khona osevele uyehlenyuka niyamaza ngithanda ukukhuluma kakhulu ngaye niyamaza okay nangu uBhoboza uthi what happened with Dr Hlophe akakhulunywa lutho kuze kube manje ngoba uDr Hlophe weBhoboza nawe mhlambe ungabheka ku statement lapha kuphawulwa nix ngoba uHlophe shothi ubaba uHlophe indaba yakhe sadingedwa ngendlela engibuka ngayo bazosazisa soon kodwa kuthi kuzokwenzakalani sho okwamanje nje ubaba uHlophe ubaba uJohn Hlophe ngokwe MK Party usay first deputy president ye-MK Party esuspendiwe isikhundla sika baba uJohn Hlophe okwamanje ngoba kungakushiwo ngolutho ubaba Hlophe usaqhubeka first deputy president of the MK Party osuspendiwe sime kanjalo yezo Sipho okay nangu uyabuya Sipho uthi yes asingagagameli ya kunjalo mfowethu izinto kufuna sizilinde zize ikhulunywe right so ngiyabonga ke bafowethu kushothi bengenaphutha la ekutheni
ubaba uHlophe wayekhishelwe yona indaba kaMama Makhubela. Okay, Patrick Jackie Mtambo uthi siyabonga Kokheli ngendlela ochaza ngayo, very good. Siyabonga wePatrick. Kunjalo mfowethu, kunjalo, siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga kakhulu. So injalo ke bafethu indaba ubaba uBrian Mlefe nje sikhuluma nje ngamanje uyena osiphathele imali kuMK Party. Ubaba uBrian Mlefe bese kuthi umama Mabatho Mkwena Zondi uyena njengamanje oqhumisa isicwebhu ngapha kuMK Party eParliament. Bese kuthi uComrade Vanessa Calvert oy Chief of Staff uyaqhubeka nomsebenzi wakhe after isuspension. Sylvester Drinkwater Sotoba uthi namanje anibona ukuthi isitokofela somndeni lesi nina ningosomathuba. Ye Sylvester. Lalela mfowethu. Yabona le stokfela esikuso. Awasi enjoy kanjani ukuba kuso ngoba sazizela sibizwanga la. Uyazi kumnandi ukuba sentweni ongafakwanga kuyo ngekhanda, ozizele wena kuyo. Kumnandi nje ngaloko, iyona nkululeko esinayo la ngoba even noma ngathiwa kuthathwa mapha ama decision ngathi mangabe uzizele kuMK angeke ube na stress ngoba awufakwanga vele. Yabona nje nalabo abamiswe ezikhundleni uma bezizele kuMK bayayazi into abayizele futhi besho beqondile ngento abayizela kuMK Party, angeke kuba trouble kuze kweqe ukuthi bamiswe ezikhundleni zabo. Yezwa Sylvester uyaqhubeka ukuthi yani ngosomathuba. Okay Sylvester, siyabonga mfowethu. Okay, nangu wagadla ngiyagadla uthi bamxosha nje uHlophe ngivotela amabhuku. Waxoshwa ubani uHlophe? Ubani othi uHlophe waxoshwa? uHlophe wasuspendwa. Kunomehluko uku-expela nokususpenda. Judge Hlophe, Deputy President Hlophe was suspended from the MK Party, was not expelled. He's still a member of the MK Party serving a suspension. Sitha sikulungise wagadla lapho. Iphutha lelo likhulumayo mfowethu. Siza okay. Sibosha okay. Hayi ukhuluma noShabalala usiza. Okay, nangu Siphe Buya noNkokheli uthi if bamxosha uzovotela umlungu. Usho njalo. Hayi ngiyaxolisa ke bengingamzwanga, ngiyaxolisa kakhulu ke wagadla. Asazi isizini yakhe ke kodwa ubaba Hlophe ukuthi wenza kanjani, kodwa ngiyamthemba mina ubaba Hlophe ukuthi kuMK Party angeke azahambe. Ngiyamthemba kakhulu ngoba ekamxoshe MK Party. Okay, Teshmesh uyabuya. Which law does Hope Hlophe broke? Which law does Hlophe broke cause he apply the law over Mam Colin matter? Which law did Babu Hlophe apply? Awuchaze weTashmesh. Which law did he apply? Because mina ngokwami ngokwe constitution ye MK Party, ithi constitution ye MK Party onke ama decisions enziwa ku-MK Party enziwa as a collective decision eqhamuka kuma officials no president. So ubaba uHlophe wayesenze nobani isinqumo ngomama Makhubela ngoba ngokwazi kwami lona phutha alenza lelo ubaba uHlophe ukuthi engathintanga uPresident Zuma nama national officials. Ikona mina engikwaziyo lokho, unless mhlambe khona kokunye ufuna ukusho Tesh. Sengikuphendulile Tesh. Nangu wagadla uyabuyo, leli gama bamxosha limbaxambili awulichaze wewagadla. Limbaxambili kanjani legama elithi bamxosha? Ngoba mina ngokwazi kwami makuthiwa kuMK Party suspension alisho ukuxosha, lisho ukumisa. If you suspend, it means umisa is like ukuphosa. Yabona mawuphethe remote idlala lapha yana ivideo. Ushaya upause, uyamisa lapho. Ukuthi ingaqhubeki imovie oyibukayo. Uyibona? Kodwa mangabe ustopha, uyastopha ukuthi ingasaphindi idlale. Uyayibona?
uyayistopha kune difference abamstophanga ke bampose noma bamsuspend ubabhlophe ingako mawubheka no comrade ukufanisa Calvert ebesuspendiwe kusho ukuthi after i process wagcina sebuya ke esikhundleni sakhe engicabanga ukuthi nakubaba uhlophe makutholakala ukuthi akukho akwephula okuwumthetho weMK Party okungamenza ukuthi angabuye eParliament noma angabuye kuposition yakhe mhlambe lokho ya so lindela nje MK Party ngoba buhlopha ake singayikhulumi kakhulu kababuhlophe okwamanje ake sikhulume ngale ndaba kababa uBrian Mlifu ukuthi sekukhethwe yena ukuthi asiphathele imali nithini ngalokho siphinde sikhulume ngale ukuthi umama uMakhobele usereplacewe umama bathi uMgwena Zondi ezo chief whip iloko engicela sigxile kakhulu kuko la kwamanje ekahlopha ikakhulunywa bafethu so singagesa size sifike la sithanda khona kodwa okusalayo sazi lutho ngoba buhlophe ethi kuqhubekana kwamanje right siza uthi abaphume endabeni zeMK bakhulume ngezamaqembu abo abobani labo ke wesiza okay Sipho Shabalala ubuyile uyamphendula okay umphendula right Siso Sibeko 874 umama Makhobele usuyosebenza phi incwadi ithi uzoqhubeka nje abe yimember nje ordinary member eParliament uzoqhubeka nje serve as a member eParliament engenasikhundla eParliament we Sibusiso isho njalo incwadi okay now Sibusiso Shabalala uyamphendula ngiyabonga weShabalala ukuthi uphendule lapho zinjalo ke indaba zanamhlanje bafethu mina engakusho ke sengiphawula mina ngokwami ekugcineni nje sengizovala la mina njengomfoka Mkhonza engakusho yiloko mina angikhali ngalutho ngama decisions enziwe eMK Party namhlanje okokuqala mangakhulumela indaba ka baba uBrian Mlifu experience yakhe ngicanti iobvious ukuthi sonke siyazi kodwa ngiyazi ngifuna ukuphawula ngale ndaba leyo ukuthi kukhona abaloku bemile kwelokuthi why MK Party manje iloku ilande njalo abantu abaziwayo kupolitiki yasemzansi nabe beseyikhundleni eziphezulu emaqenjini nabo njengabo baba uBrian Mlifu laba beEskom yaziwa kakhulu omama uBusiswe Mkhwebane baziwe ikhundleni ezinkulu wazaba nayi public protector under iANC umbrella ngalesa sikhathi wagcina public protector wagcina wa-EFF yambeka eParliament wayirepresenta ku-MK Party ufika futhi uthola nesikhundla nakhona nangobaba uBrian Mlifu ufika ku-MK Party uthola isikhundla ngababala ngithini obaba uMontana nabanye ngifuna ukuphendula ke labo bantu labo webafethu nayi ke indaba kanje lento ithathe awuyibuke kanje uma ngabe iqembu elidlala ku second division liqualifya ukuthi liyodlala ku first division uma ngabe seliyodlala lapha ku PSL for example seliqualify mhlawumbe kuyodlala ku PSL nithi nina wrong yini ukuthi i-management yeqembu lebhola lelo wrong yini ukuthi ilande ama-experienced players ake adlala ku-PSL ukuthi azodlala akhuthaze nalabadlali abaqualifyile kwi-division bebekuyo ukuthi mabefika la kule division ephezulu bazodlala ibhola eliqokeme ikhona yini iphutha lapho ngokubuka kwenini mina ngilibona iphutha ngokuthi MK Party iloku ibifa mangayibeka kanjalo ibifapa isquad sayo ukuthi sibe strong because sibhekene nempi enkulu phambi kwethu excuse me experience siyayidinga bafowethu umbono wami lo uma lokho nibona nje MK Party umsholoze lokho efaka izinsephe zakhe obaba uThoni Yengeni obaba uBrian Mlifu obaba uMontana obaba uJohn Hlophe omama uMkhweba ngabala ngithini obaba
KZN uma ubaba uMchunu ukuthi balide naye le party. Angilibona iphutha lapho mina. Uqinisa i-movement. Sibhekene nempi la kuyadingeka ukuthi sibe namadoda nabesifazana abanamava nabaziwayo ukuthi bakhona ukuthi balekelele umsholozi ukuthi lenqola ihambe. Akusho ukuthi thina esingaziwa nesingakaze sihole in any portfolio esibe ngama ground force esikhankasele MK from scratch yaze yawina ukhetho luka national olwedlula. Akusho ukuthi thina sesibukelwa phansi, no. Fanele siyibuke kanje lento, laba abafakwa umsholozi ne-leadership manje abanesipiliyoni nabe bekhona ey'khundleni ey'nkulu ezweni, ucabinet nakuphi, asibathathe njengabantu esizoncela kubo. Bangumbele ogwansile okufanele sincele kubo ukuze nathi sikhule sifane nabo. I-organization yakhiwa ngaleyo ndlela. Ngeke ukuthi ekhaya kungaba nezingane zodwa kuthiwe ikhaya lelo. Kufanele ukuthi libe khona ikhehle ekhaya, sibe khona isalukazi, noma bekhona umama noma bekhona ubaba, ukuze abantwana bakhulele ngaphansi kwabo bafunde ukuthile kubo. Ayikho into wrong lapho. So umsholozi mangabe ibamba ngalendlela inqola MK party mina ngibona ibamba kahle. Nawe ungabe kwakho umbono ngiyazi bayakhala abanye, awu thina sasikhona MK iqala kungani selokhu singabukwa. No, liyeza ithuba lakho. Ungakhali, liyeza ithuba lakho. Yilo nje kufanele ukwazi bekezela enawazi kunzima kangakanani ukuthi kufikwa kanjani kulama decisions athathiwe, awazi ukuthi bekubukwa ini nani. Ngoba umsholozi iso lakhe lifana nokhozi, ubona izinto lapha kude la ungeke wena ubone khona. So asihloniphe zonke inqumo ze-leadership ye-MK party bafethu. Yiloko engingakusho nje. Sengizovala la bafethu, ngiseleno 7 minutes kuphela. Sengizovala la. Uthi Mzuzu laba abahlala waqoshwa every day nakho ku right. Umbuzo weZuzu ukuthi angeke size sibathathe sikhulume ngabo sibahlanganise ngoba mawungabheka abaxoshwayo baxoshwa ngezizathu ezingafani. Uyayibona? Baxoshwa ngezizathu ezingafani nezinto abazenzayo azifani. Kodwa futhi mhlawumbe angazilana noma uhlanganisa nabamisiwe ngoba kukhona okuwukuthi bakhishwa ezikhundleni. Uyabona? Labo bantu abakaxoshwa ke-MK party kodwa bamane bakhishwe esikhundleni abasibambile. Mina ngibathathi njengabaxoshiwe labo. Umuntu oxoshiwe ngimthatha njengomuntu ongaselona imember le-MK party nangokuxoshiwe. Kodwa okhishwe esikhundleni abesibambile usaqhubeka imember ye-MK party mangabe ethanda leyo muntu. Angimthathi njengoxoshiwe Zuzu. Uyabona? Msiphosi uyabuya Sipho Shabalala uthi inkokheli yazi bayahlekisa labantu abangayona iMK bavele bagcwale la nembuso. Ba right Shabalala, ba right. Abangene la. Lana samukela wonke umuntu la. Nabayigxekayo iMK party abangene. Asibaleki sobaphendula babuze imibuzo sobaphendula khona. Ngoba abanye babo namfethu mangakutshela iqiniso hayi ngoba beyizonde iMK. Kodwa badidekile bayadinga ukuthi bakhayinselwe ezinye izinto zicaciswe kahle. Yingakho kungafanele sikuzonde ukuthi bala. Asibamukele sibaphenduleni nje kahle. Singaba amagwala sibesabe cha. Asibaphenduleni nje inkokheli yami. Yiloko mina engingakusho la. Ngibani lo Gluni uthi ngibingelele emhlungwane mina ngicabanga izinguquko zenzeka ngoba siya kuma elections abomasipala. Yes. That's another fact. Kunjalo. Uma siya kuma local government elections kufanele siye laphana yonke into ihlelekile. Ake nje ngiphawule specifically kulento ishoyo. Yabona ubaba uThoni Yengeni. Ubaba uThoni Yengeni is a seasoned MK leader, unomlando nomsholozi. Unomlando futhi naku ANC, unomlando even eParliament lase South Africa. Umsholozi mayilethe ubaba uYengeni ku-MK party manje kuse early before siye kuma elections wokwazi ukuthi
kukhona into ayihlosile ngama local government elections ukuthi azolekelela ubaba uhlophe ubaba uYengeni basebenzisane naye umsholozi kanjalo nabo bonke abangama national officials. Kunenhloso lokho. So njengoba siya kuma elections sobe si strong kakhulu. Right, Maverick uthi morning comrades, morning commander. Noma sekuthiwa nje singabizani ngocommander kodwa ngoba naku sowuthe morning nami ngizothi morning. China MT uthi Tony Yengeni yena lo owaboshwa ngecorruption. Yabona ke njengamanje ku MK Party angeke size sikhulume ngehistory. Ubaba uTony Yengeni njengamanje ula. Njengoba la ubaba uTony Yengeni ngokwazi kwami mina is not a criminal. Ngokwazi kwami mayela ubaba uTony Yengeni uyimember ye-MK Party in good standing. So mangabe sizoxoxa ngama corruption and all that okwangelinye ilanga lokho. Manje ake sikhulume ngobaba uTony Yengeni as a leader of the MK Party. Yini asilethela yona ku MK Party in terms of experience yakhe. Yiloko engifuna sifocus kuko we China. Right. Nangu Stimela Mkhizi okay. Bayaphendulana. Nkosi yombuso no okay. Yeah, 2 minutes to go bafowethu. Sengiyayivala manje. Sengiyayivala 2 minutes to go. Siyashaya 5 o'clock. Sengiyaphuma la bafowethu. Oyabuya China emuthi Sipho Shabalala corruption baba. Wesipho China. Ngiyakuzwa impela uyayigcizelela le corruption ngababa uYengeni. Ngeke sisize ngalutho ukudiscussa leyo nto njengamanje la. Ubaba uTony Yengeni yi-leader ye-MK Party. Never mind konke adlule kuko nomsholozi unezinto eziningi accused ngazo before. Kodwa naku sila under leadership yakhe. So ababona uNkulunkulu labantu esikhuluma ngabo la njengoba bela uma kuukuthi kunamaphutha abawenza lokho akuba disqualify ukuthi babe ngama leader njengoba nawe njengoba ukhuluma nje China. Uma ngathiwa sibiza abaseduze nawe mhlambe kukhona amaskeletonyaniyana esingawathola. So masinganaka leyo nto angeke usisize ngalutho. Right, siyabonga kakhulu. Nangizoza ukuthi kodwa baba uMkhonza Tony Yengeni walahlwa ngamacala wagwetshwa. Ngiyakuzwa lokho. Angeke size sikubalekele kusemlandweni lokho. Kodwa i-MK Party imthathe as a member of the ANC in good standing ku ANC. Abenga ayimlandanga ejele. Mawuthi wagwetshwa wabese he served. Angithi kusho njalo. So uma ngabe umuntu agwetshwa ke uma ngabe agwetshwa wazi waphuma usezohlala lo muntu umbelesele ngokuthi wena wake wagwetshwa. Sho lo muntu akusafunani ithuba lokusebenza. Angivumi. Sinama ex-convicts amaningi asebenzela umphakathi namhlanje ngendlela eright. Ngakubalela kushona langa abantu abake baboshelwa amacala anzima kodwa namhlanje benza izinto ezingcono kakhulu emphakathini. So ngeke ngize ngigcile kuloko. 5 o'clock manje bafethu sengiyayivala ke ngigcine ngananga user 415 uthi we MKP umsangano ni defender into engekho wonke amasela agcwele khona. Ngabe wena ugcwele kuphi we user 451 njengoba ukhuluma le ndaba? Awusitshele ukuthi ukuliphi wena iqembu lepolitiki njengoba ukhuluma ngabe umkhonto. Sichazele sifuna ukwazi. Siyabonga. Bafowethu ngiyanibonga kakhulu ngiyayivala ke la manje. Ngiyanibonga ngesikhathi senu enibe naso nami la kulo live. Thank you so much guys. Nama interaction wenu la ayikhulisa i-channel kakhulu. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiqhubeke nisupporta le channel ngale. Ngicela nangale ku YouTube ningene nizongithola khona Mfoka Mkhonza TV and podcast. Nifike nipresse subscribe. Siqhube i-channel iye phambili. Ngiyanibonga kakhulu bafethu. Sesiyoxoxa ku video elandelayo. Siyabonga Nkosi yombuso. Bye qhawe lami. Ngiyabonga kakhulu. Niphile bafethu. Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.